sikwazi ukuthi siyisolve. Yes. Futhi abekho abanye ababengakwazi ukuthi bakusize kule nkinga obhekene nayo ngaphandle kweJabulile Jule TV. Ya kunjalo. So uqhele kangakanani umfundisi nanokuthola ukuthi ubuse kwalibikani kwabanye omama noma ke ebandleni bakhona usuku wababikela ngale nkinga wena obhekene nayo? Bathini ubabikela ngenkinga obhekene nayo? Umsasazi, omama ngicabanga ukuthi lento ibathusa njengani. Nabo banembuzo njengoba nami nginembuzo, ngoba kodwa esigcino indaba ayishilo kimi bathi cha basazozama ukuthola umnyombo kumfundisi ukuthi sizathu sini esenza ukuthi anqabe, ngoba lento msasazi ifana nokuthi umzali unqabele ngashiya umfazi manje ushilo ukuthi manje naye angathatha. Mina umfazi akangishiyanga, sadivosa ngenkinga. Lo muntu baba umoshe kakhulu, ayikho ingane angalalanga nawe, uthatha konke. Lalela mfundisi, mfundisi, yazi into engifuna ulalela, uyathanda noma akawuthandi sizoshada nayo ntombehle. Ngeke ngizwe ngawe mina, ngoba lakho ushonele umfazi wena noma udivosile usuthwasa lonke uthwesa mina manje. Mana-ke mina manini mina hayi lo mfundisi hayi wena ujola abantu ka mana ncane ehlisa umoya. Mina ngizama ukuthola la wena umfundisi uveze iphuzu lokuthi wena usumithise inqwaba esontweni. Bangaka ntwana osubamithisile esontweni, ngoba uvela ukuthi wena uhamba umithisa ndawo zonke. Ngihambe ngimithisa ndawo zonke? Yes, uveze lokho umfundisi. Mana mfundisi wenza akazile nje esontweni ngokuhle lo. Uzele amantombazane. Azinye ingane uyiqedile. Kunengane nje enye nje emithi nje ikruyena. Hayi le ayiproposal. Hayi le proposal ayishanga amawela u2. Mfundisi, awusho uyamfuna uNtombenhle vele? Mana baba, ngiqale ukubuza uNtombenhle akekho la. Mfethu, kuvela ukuthi wena umithisile esontweni unamawele yonke le nto leyo mfethu. Wena why ungasivezelanga thina konke lo nto leyo? Mananga mthakazi, angitheniwe phela mina. Ngenze njani? Uqonda ukuthini? Ngenze njani? Uyazi lamantombazane avele uthi moshaya ikeyboard ivele isuka ukuthi ifuna ukuyifunda, eze futhi lapha kimi asazofunda ikeyboard ithi siyalala. Lezi zinto zifika zifake izinto ezingaka. Mana-ke wena kanti wena uyasonta noma wena uyakholwa? Besiqale lapha. Hayi yabona nje msasazi, noma kuthi uyakholwa-ke la, kodwa umuntu esifazane lesefika ifaka into engaka kanti manje athi amehla amavaliwe yini? No mfethu, awukwazi ukuthi wena mfethu ngathi wena usesontweni, kodwa wena usesontweni umuntu noma phela musuku umzalwane uyalingeka. Wena shuthi ziba khonqondo ukuthi ziba khona izilingo. Shuthi wena uvela ulingeke nje kalula ngenxa yentombazane. Hayi yabo nje msasazi, ungadla nje ngami. Cha awukwazi ukwenza into efana no amehlo lawo. Ngenze njani uma ifika endlini yakho? Ake ngithi nje msasazi, wait njoba kuthiwa wena umithise almost 7 esontweni uhamba udlala ngezingane zabantu, uqonda ukuthi lo nto le right? Uthathe lapho 7 wonke amabandla nazi khona la esontweni, uthini ngazo? Kuba uthini ngazo? Uma ucabanga wena ubona ku right ukuthi wena kube khona ingane oyithatha ezinye udlale ngazo uyiyeke esontweni ebandleni elodwa. Uyabothi lezi ngane uyiqhatha zodwa zisebandleni elodwa. Ama-ex nje, ama-ex okusho ukuthini? Ngoba wena inamagazi akho lezi ngane, ngoba uhamba ulala nazo. Hayi minazi into engiyibukayo kanti ufundisani wena? Ngoba kusuke kushunyayelo abafundisi bakhe noma mhlawumbe okanye lo mfundisi oshumela ukuthi fanele umfana nje hamba ayifaka nje hamba ayifaka masekhetha eyodwa. Uyithatha leyo mfundiso okoqala? Angazi ukuthi yini enza ukuthi sikhulume ngezinto esezadlula, ngoba into ebesizoyithola la ukuthi isiphi izathu manje, kodwa sengiyithola sesikhuluma izinto esikade zisadlula kuzona noma izinto engiphuma kuzona. Msasazi, wonke umuntu unepast.
naye njengoba umfundisi kanje akavelanga ngoba umfundisi awunayo ipast wena hayi awunayo wena uperfect nje wena wavele wathi uzala nje usuba umfundisi baba umhlahlazi into engichaza ngalomfana lo number 1 kusulale nentombazane nibathe ndawonye akashada ke ingane zabo intombi zabo lo intombi zakhe zonke ngiyabona kuvumelekile nimfundisi mhlambe mangizobuza ngoba mhlambe mina wrong kuvumelekile ukuthi usonta esontweni uphindulale nentombazane khona esontweni without umshado isono leso isono nje lisesenziwe lo mfana kahle kahle ngisho baba umhlahlazi ukuthi lo mfana lo ngihlazile uyadelela ngiyabuza futhi ngoba umfundi manake man okay zonke lezi ingane lezi uzokwenza kanjani ngazo zonke lezi imithi sithe nenqwaba yezingane eqede ebandleni lami mfana ebandleni lakho kuphela because mina nginalo ulwazi labantu abashama nabanye abafundisi bami engikhuluma ngayo mangithi ngiyabakhuluma ngayo bayangixoxela ukuthi umoshile lo mfana ibrand yonke for KZN akekho la engaziwa khona mhlawumbe ngingasho ukuthi umithi sekwelami ibandla kuphela kanti namanye njengoba abafundisi bekhala masibandla sihlangene senze isigunku bakhuluma ngaye nqwaba yezingane ayisho topic mina lapha lamhlangene nabo efundisi iswe topic mina ni perfect nini nabafundisi aba perfect anoni nini njoba malihlangana lapha benihlangana nezwi lenkosi ni business nizohlangana ngami yona into enenzayo lokuthi nizohlangana ngami lapha yana yona into enenzayo kuba kami umdala lo muntu kunayo umdala lo muntu kunayo mshahlazi yabona ke yonke into engisho ngalomfana ulala ningane zasesontweni lami uzothatha enye futhi phezulu kwalokho uzo zonke lezi ngane lele nazo zonke kwenziwe njani ngaye kwenziwe njani ngazo mana ke mfethu nangumfundisi uyabuza ukuthi lezi ngane ezinye ke olale nazo kwenziwa njani ngazo kwenziwa njani makwenziwa ngoba sengidlulile kuzona usudlulile kuzona phathi unezingane nazo ingane ngizoqhubeka ngizodla ngizenzela izinto into mina engizelela ukuthi ngishade mhlawumbe uzothola ukuthi masithi siyaqala siyalandela nawo lamantombazane wami ethi sonezingane nawo uthothi nawo kwalezo ngane awuzondla njoba ungakwazanga ukusitshela siza lapha before sifike la ukuthi wena uneyintombi enqwaba mina ngibhizi ngiyancoma ngesilima angilitholile iside la kamfundisi ngiyancoma ngithi mina wenza into enhle umfundisi uyabheda kanti angazi ukuthi wena kunento oyifihlayo hayi ukuthi angesibonanga isidingo sokukhuluma ngento eyadlulayo uyabona nemfowethu ukuthi into yenzayo njengoba ungakwaMpungose udicilela phansi isithunzi sakwaMpungose ngoba angicabanga ukuthi abakwaMpungose mwenza kanje bayayigqaja ngento yenzayo wena mubheka nje okhuba bayigqaja ngento yenzayo nje ubusy nje uhambulala nezingane zabantu hayi sanibingelela ke babukeli bakwaJabula Ujule TV unibingelela impela kusewuyena muzo komthabela khona le umuntu bantu benkomo ngayixosha kwankomo zinye uphorish ephesha kwenyalazo okuphondweni isigodi ngaphansi kwentaba uMachotshana sesiphinde sabuya impela ke sithimba la kwaJabula Ujule Jabula Ujule TV siyacela ukuthi ukuphi na kuphi la ufinyelela khona umbukiso siyacela ukuthi wenze ukulungile ucofa subscribe ucofa notification siyacela ke ukuthi ningakhohlwa ukuyisupport i-channel siyazi ukuthi maningi ama-challenges esike safacana nawo but siyacela ukusupport i-channel ujoin ukuba i-membership just for noma bekuthiwa udonate ngamalini but kube kuwena ujoin nje mhlawumbe umubuka lapha eceleni kwa subscribe kune join membership ucofeza lapho ucofoze lapho just for ukusupporta i-channel mina sengikhona impela ke ngisamba sikazwe lonke abathi usuyitobhaliwe isamba semali esingadaloni sokuba shumi nje ziyamsola ekushumeni kwazi zithuma isandla ilanga eliphuma etheni maqeda la khanisela ngomuntu nami omusha ubungayisika iphethini kulensizwa muhla kaniphili namhlanje ke sibizwe kwenye indawo yakhona ngempela ke la eNtuzuma angifuni ukuchaza kakhulu ngoba istory angakasazi ukuthi sime kanjani kodwa engikutholile ukuthi sibizwe inceku kaNkuluNkulu ukuthi kwenzakalani ke lapha ebandleni angifuni ukukhuluma kakhulu ngize ngigeqa amagulu okuningi sokuzwa khona ake siphuthume khona siyoza ukuthi inceke kaNkuluNkulu isibizeleni
asiphuthume siyithimba la kwaJabula Jule TV sifixa yonke inkingo osuke ubhekene nayo asiphuthumeni khona qala ukuhamba kule ndawo engihamba kuyo la umuntu angaduki Ame ngitshe ethi ngibonile nje athi angibonanga. Pasupan ba siya? Pasupan ba siya na pasupan? Niya pila. Saan manan? Article. Niya pila ba siya? Size kwala ekhaya. Yikho kwa Butule Ndola? Yeah. Qoqo? Yeah. Bud. Yebo. Niyaphila? Siyaphila. Siyaphila nathi singangena. Hayi ngangena. Okay. Ungasondela bhuti. Niyaphila kodwa bhuti? Hayi futhi siphile singezwa. Siyaphila nathi. Cha igama ngumuzi isibongo ngwakwamthabela ekhaya kusemntuba ngisebenzela i-channel abathi Jabula Jule TV. Yes. Siyathemba ukuthi uye uButule Ndo osibizile. Hayi mina impela mfowethu ngibhalelile. Okay bhuti. Mhlawumbe ungasithatha nje usibeke. Mhlawumbe ukwazisa nababukeli yebo sesikushilo sathula into but mhlawumbe ukwazisa ababukeli bakwaJabula Jule ubani ngokwabani mhlawumbe ufuna sikusize ngani? Okay, ngiyababingelela abalaleli bakaJabula Jule nabo bonke ababukayo. Ngiyababingelela. Igama lami nguLindo Kuhleke Sibongo kaMpungose. Awukhuba. Yes. Ngihlala khona eNtuzuma kaBhi. Yeah. Kamancane. Okay. So isizathu sami esenza ukuthi nginibhalele nginenkinga. Yeah. Njengoba nginenkinga kunosisi engizwana naye manje. Ngiyabona. So sesithandana naye. Engithandana naye. So sengizwane naye isikhathi impela manje. Ngiyabona. Ngase ngithatha ithuba lokuthi cha ngoba ngiyambona ukuthi uright umuntu engaphilisana naye. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngimpropose. No. Ngimfake emagcekeni akithi. Kampungose. Manje nginenkinga ngomfundisi. Ngiyabona. Ngithe mangimproposa umfundisi ukhombisa ungayifuni into ukuthi ngiyamproposa. Kanjani mfethu? Hayi akayifuni futhi ulusana naye kwangempela. Kanjani ngoba phela mfethu ngicabanga ukuthi uma usuke upropose umuntu usuke ukhomba ukuthi uneyinhloso ezinhle futhi unezifiso ezinhle okuyinto engicabanga ukuthi amabandla ayikhuthaza into enjalo. Yes. Ukuthi ube nomuntu wakho oqondile. Ya ayikhuthaza impela amabandla leyo. Umfundisi wakho uyanqaba akayifuni lonto leyo. Hayi uyayilwisa
uyazi futhi uma ngibuza ukuthi isiphi izathu angazi. Ngiyadideka nami ukuthi ngithi ngifuna ukwenza into e-right. Umfundisi okuyena ushumela ivangeli lokuthi mose ufuna ukuthatha bese futhi kube uyena oma endleleni. Kuyeke kungithuseke lokho kungidida ukuthi mhlasimbe kwenzeka kanjani noma naye isizathu futhi akaze ngiphe sokuthi isiphi ukuthi yini edala ukuthi ngempela ngithi ngoba phela ngicabanga ukuthi into enhle. Ya kuyinto enhle kakhulu esikhuthazayo ukuthi abantu abangahlali ndawonye ngoba ukipita ngicabanga ukuthi akwamukelekile kodwa umuza upropose usho ukuthi inhloso ezinhle unazo. Mhlawumbe mangabuza nje Khuba lapha wena naye usisi ninesikhathi esingakanani nizwana naye? Sinesikhathi impela ngoba ngiyasho ukuthi manje cishe soqeda unyaka wesibili. Sesiside impela. Sesiside impela isikhathi soqeda unyaka wesibili manje yikho-ke ngithatha isinqumo sokuthi cha ngoba kuleminyaka lokulo nyaka owodwa nalezi inyangana ngoba soqeda unyaka sengimbonile ukuthi hayi lento oyithanda. Yes sengibonile ngoba umuntu akufanele kuze kube iminyaka emide. Angikholelanga nokuthi faka kube 7 years uze ngimshade. Unyaka mkhulu kumina ukuthi ngibone. Mana-ke mhlawumbe mfethu uma ngingabuza seninazo ningane naye usisi lo noma ninazo uhlala naye lapha noma cha aninangane futhi anivakashelani mhlawumbe ukuthola lapho? Hayi okwengane besingakabi nazo. Ya besingakabi nazo futhi ngokuhlala uhlala kubo njengoba nje ungificekile uhlala kubo kodwa sike sibonane phela kodwa phela ayikho into esiyenzayo. Ngiyabona. Hayi ayikho into esiyenzayo kodwa ikhona le moment ukuthi sibonane nakho la besuke bekhona abantu abadala basebandleni lakhe nami kukhona wasebandleni ngoba ngivumelekile ukuthi sibe ndawonye sobabili bengekho abantu abadala. Ngiyacabanga futhi kusuke kubalekelwa lento leyo ukuthi ngenxa ukuthi kuzokwenzeka sibe weak sigcine senza izinto engafanele kanti kufanele silinde lolu suku lokushada qala. Mina mfethu angivunja uqamba ngithanda indlela owenza ngayo izinto, ngithanda ukuhleleka kwakho, ngithanda ubudoda bakho because ngicabanga mina ngeke ngibe nale nkolelo ukuthi indoda uyibona ngezenzo ukuthi indoda le. So indlela owenza ngayo izinto nokuthi ufuna ukuyovela kubuka amakoti lonto leyo isho likhulu nanokuthi isho ukuthi wena uyazazi ukuthi ufunani uzokhuluma indoda. Ngicabanga ukuthi nobaba wakho basekhona bona abazali bakho. Hayi abazali sebangishiya mfethu kodwa ngiyacabanga ukuthi endleleni yakho bazokhanyisa futhi nawe umfundisi lo sisazosuka before sisuke nje ngamanje siye kuye because ngikholelwa ukuthi nje ububizi thina sithi sijabula uJule TV asichithe isikhathi sinqumi kabili kodwa musuku unenkinga sikwazi ukuthi sisuke straight siye enkingeni osuku ubhekene nokuze sikwazi ukuthi siyisolve. Futhi abekho abanye ababengakwazi ukuthi bakusize kule nkinga obhekene nayo ngaphandle kweJabula uJule TV. So uqhele kangakanani umfundisi nanokuthola ukuthi ubuse kwalibikani kwabanye omama noma ke ebandleni bakhona usuku wababikela ngalenkinga wena obhekene nayo? Bathini ubabikela ngenkinga obhekene nayo? Umsasazi omama ngicabanga ukuthi lento ibathusa njengani. Nabo banembuzo njengoba nami nginembuzo ngoba kodwa esigcino indaba ayishilo kimi bathi cha basazozama ukuthola umnyombo kumfundisi ukuthi sizathu sini esenza ukuthi anqabe ngoba lento msasazi ifana nokuthi umzali unqabela ingane ukuthi iye iyogana kodwa futhi uma sikhula siyafisa ukuthi ingane zethu igane. So into ekanjalo iyathusa impela bayathuka impela umama kodwa ngokwabo bayafisa ukwazi nabo ukuthi sizathu sini esenza umfundisi ukuthi ngempela anqabe. Mhlambe umubuka wena yena umakoti lo ofuna ukumthatha lapha esontweni
yena uthini, uthi kumphatha kanjani lento enziwa umfundisi noma yena bengakaphawuli, nanokuthola ukuthi abazali bomntwana lo ofuna ukumthatha ba reacta kanjani noma bekho esontweni anikho nabe ebandleni, mhlawumbe usithatha usibeke. Oh okay, ngizoqala nje ngaye uqobo ukuthi uzizwa kanjani. Lolu daba mangimethulela ukuthi hayi, in fact uyena ongethulelile lolu daba, uyena ongethulelile ukuthi umfundisi, angithi uyazi ukuthi uma ubona intombi kahle kahle kuye kube umfundisi ofanele alazi udaba ubese ekunika ilo. So umfundisi kwasekuqaleni vele ukhombisile ukuthi cha akuhambiselani nalona, okuwukuthi ayimphathanga kahle, ngoba ngibe sengimbuza ukuthi unqaba zathu sini, mhlawumbe khona into engingayazi mina, mhlawumbe noma khona ihistory abanayo nentombazane, yebo, ngoba akukhanda umqondo kumina ukunqaba kwamfundisi. Yebo bakhonza nabo okwabazali bakhe, abekho ebandleni la khonza khona usisi, kodwa bakhona nje ekhaya, nabo badine bacwasela ulwabo, bazi bamtrekinisha, baze bacabanga nokuthi lo sisi akavela ukukhonza khona la ngenxa kamfundisi. Shuthi la umuntu oyi-stumbling block nomuntu oyinkinga umfundisi, hayi cha, abazali abanankinga, ngoba baze bathi inkosi impela ongcono ingane yabo ayiphume kuleli bandla. Mhlambe mangingakubuza mfethu, awunayo wena into oyicabangayo ethi mhlawumbe umfundisi njoba engafuni upropose usisi noma udadewethu, mhlambe kungenxa yesizathu sokuthi mhlawumbe uyamfuna, mhlambe bayathandana? Awunayo into ethi ayifane naleyo mhlambe emqondweni wakho engadala ukuthi umfundisi anqabe? Because uma ngithi ngizama ukuyicabanga lento emqondweni wami ayiyakho isense, yabo. Awunayo wena into kanjalo, mhlawumbe uyamfuna usisi umfundisi, nanokuthola ukuthi umfundisi yena usethathile yini, unayo unkosikazi? Because kwesisikhathi nginakho ukuqonda nokuthi kulezi inkonzo lezi angithi nisindisiwe, so nginakho ukuqonda nokuthi uthi umfundisi but uthola ukuthi akathathile. Ayikho into efana naleyo enkonzweni noma kumfundisi uqobo. Uyazi msasazi, usungicabangisa okunye. Bengicabanga kodwa indlela osukubeka ngayo isidento engicabanga ukuthi kungenzeka, ngoba into engiyibukayo mina, umfundisi akasenawo unkosikazi. Akasenawo unkosikazi umfundisi. Uyazi-ke kulamabandla umuholi bandla ku-compulsory ukuthi ube nonkosikazi. Manje bengingakazi msasazi ngicabanga le ndlela, kodwa siyabuka ukuthi mhlambe, futhi hayi mhlambe, kungenzeka ukuthi umfundisi njobe enqaba uyena obheka ukuthi lo muntu engithi ngiyomlobola uzovala isikhala kube huyo umama umfundisi, ngoba asikho esinye isizathu engibona ukuthi singadlula leso ukuthi uyena oyibhekile ukuthi kube umama umfundisi lo sisi mina engithi ngifuna ukumlobola. Angithi uyabona-ke, angisho nami ungangizwa kabi, mhlambe nawe uzogcina ungibuke njengomuntu esingathi ngiqhatha nomfundisi wami, kodwa ngisho nje nami analyze nje inkulumo yakho, yabo, osibekela yona njengethimba la kwaJabulile TV. So mana-ke mfethu, Khuba, mangingazama ukubuza usisi uyini esontweni lo mfunayo, nanokuthi wena uyini esontweni? Oh okay, lo sisi ngiqala ukumbona la khonza khona-ke ukwi-worship team. Oh, laba balapha phambili abantombisayo. Yeah, she is a worshipper laba abaculayo. Ngiyabona. So mina ngumdlali nje we-keyboard. Oh. Ngumdlali we-keyboard. So kwenzeka ngabizwa benenkinga yomdlali, ngase ngibizwa ukuthi bacela ukuthi ngizobashayela i-keyboard benenkonzo. So ngaqala lapho ukumbona usisi ecula, engabona ayacula intokazi, kanti vele nami
ngithathekile futhi mina vele ngathi ngiyingqumela ukuthi mangishada engathi ngingathola umuntu oweshiphayo esizo-understandana naye laphayana ngoba ngidlale becula ngithi phela nami ngeke ngigcine kwe-keyboard nje mhlawumbe ngizoba umfundisi kusasa. So ngoba ngiyayithanda lento ngiqale kuyona ngase ngayibekela ukuthi mhla ngishada ngifuna umuntu oweshiphayo. So wenza lowo msebenzi-ke ebandleni uyadumisa lo sisi. Eyi, angifuna uqamba manga liyangidumaza kakhulu babukeli udaba likabhuti liyangidumaza kakhulu since bayimvela kancane o-keyboard player othola ukuthi abona intombi mesethi ufuna ukuyithatha ayenze unkosikazi wakhe kuyinto emvela kancane. So kuyangidumaza kakhulu ukuthi umfundisi kamfowethu ukuthi engathi ubhuti eqhamuka nento eright kangaka mase mfundisi azonqaba nalolu daba kanjani kanti bafunana abafundisi emasontweni bafuna ukuthi ingane zihlale ngazi esontweni kudlalwe ngazi ingane ngoba phela ubeqhamuka nombono oright ubhuti. But ke angifuni ukukhuluma kakhulu ngize ngigeqa amagula njengamanje sizomthatha umfowethu sihambe angazi noma uready mfethu ukuthi singakuthatha sihambe naye siye kumfundisi siyoza ukuthi yini inkinga yakhe. Hayi sasengiredi mina ngifuna ukwazi nami ukuthi kahle yini inkinga ngoba impica abadala le kukhona la kuyilokhali mhlawumbe ukuthi siphuthume songena emotweni siphuthume. Hawu ulokhali umfundisi akekho kude kakhulu ulokhali umfundisi wakhe. Hayi inkinga vele ulungise mfowethu sikwazi ukuthi siphuthume siye kumfundisi siyoyizwela thina mathupha kudaba ukuthi yini inkinga yakhe. Yeah. Amen. Abukeli bakwaJabulile Jule TV sisambe safika ngempela ke mhlambe niyabona ukuthi ubuka indawo ebesikuyona nendawo esesikuyona njengamanje azifani. Awubabukise cameraman mhlambe bazobona ababukeli beJabulile Jule TV ukuthi ngempela ke indawo esikuyona ayifani nendawo ebesikuyona. So njengamanje size kuyena umfundisi sizozama ukuthola iqiniso ukuthi kwenzakalani. Why enqabela abazalwane mabethathana esontweni because kuyinto enhle leyo nento encomekayo nekhombo ukwandisa umndeni lento efuna uNkulunkulu ngoba phela uNkulunkulu ukhumbula uthe zalanani nani. Asingakhulumi size sigeqa amagulu ake siphuthume ngaphakathi asiphuthume cameraman. Qoqo kwenzenjani ngavakashela amakhamera. Hayi bhuti cha akonakele lutho nje mina ngumuzi ngisebenzela iJabulile Jule TV singangena mhlambe sihlale phansi sixoxe nawe. Yeah singangena. Okay bhuti. Sanibonani. Yeah. Niyaphila kodwa? Siyaphila nathi. Cha. Igama ngumuzi isibongo ngokomthabela. Ngisebenzela ke iJabulile Jule TV. Okungenye ama YouTube channel azwa kakhulu lapha einkundleni zokuxhumana. Cha no uzongixolela nje baba wena ubaba la ekhaya. Yebo baba ekhaya. Mhlambe into edala ukuthi sibe lapha kunomunye wabazalwane bakho oke wasibhalela esazisa ngokuthi uke wazama noma ufisa ake sithi uke wazama because ubeke ezivinda seyinzile wayinqaba. Uthi ke lo mzalwane uzame ukuthatha umunye welunga lebandla ukumproposa wathola ukuthi wena awuyifuna kwizwa ngabe uqinisile noma uyakusukela mhlawumbe ungasithatha usibeke wena uyayivumelana into ukuthi owesilisa ekwazi ukuthi angakipiti kodwa athathe ebandleni lakho. Hayi angivuma lo muntu omsho selale nalo lonke abantu ibandla lana esontweni umfana nje ungayekho right. Aw
Ungathi sengiyadideka ke manje. Shuthi ngamanye amazwi yonke lento ayivezayo yokuthi wena uyamsukela nje uvele wasuka wanqaba kunezathu esidala ukuthi unqabe. Udlale nabantu abaningi lo muntu ayikho into angaziwe emasontweni. Umfana nje ongekho right. Ukuze mayifuna ukuba right imele lobolo zonke lezi ingane lalinda zesontweni lami. Manje into engixakayo kuyo yonke lento le uthina nje akaze zayiveze yonke le nto leyo. Yena uzivezela ukuthi wena uyanqaba ukuthi athathe esontweni because uthi unqabe usuyiproposer intombazane khona esontweni. Umfana ongekho right eziningi ingane useyimoshile. Nami umama balezi ingane ngiyathethiswa ibona ukuthi laba abanye benziwe njani ngabo. Asidlale ngabo. Ezinye sikhuluma nje baba imithi. Kumanje uye lo mfana lo. Ngiyathuka ngifuna uqamba manga kuyangethusa because thina akakuvezanga lokho kodwa ngaphandle kokukhuluma kakhulu ake ngimlande noma ake simlande sizwe mhlambe asichazele ukuthi kwenzakala kanjani. Hayi umoshile lo mfana. Ake simlande mhlamba sondela cameraman. What's up bud? Udula into? Awu ngiyamangala. Awu yebo. Ngiyabuya. Ungahlala mfethu. Ngahlala. Iyo lenceke ukukhuluma. Impela lenceke impela iqedile nje. Iqedile. Yazi mfundisi angiyazi mina inkinga yakhe. Yazi angiyazi inkinga yakhe. Kanti le mfundisi awungichazele ukuthi yini edala ukuthi ungafuni ukuthi mina lo nto kumele sishade. Yini edala lo? Unenkinga uthola ngoba nakho nashiya umfazi manje usho ukuthi manje naye angathatha. Mina umfazi akangishiyanga sadivorce ngenkinga. Lo muntu baba umoshe kakhulu. Ayikho ingane angalalanga nawe uthatha konke. Lalela mfundisi yazi into engifuna ulalela. Uyathanda noma akawuthandi sizoshada nayo ntombi ngeke ngizwe ngawe mina. Ngoba lakho ushonele umfazi wena noma udivosile usuthatha melonke uthesa mina manje. Mana ke mina manini mina. Hayi lo mfundisi wena ujola abantu ka. Mana ncane. Ehlisa umoya. Mina ngizama ukuthola la. Wena umfundisi uveza iphuzu lokuthi wena usumithise inqwabe esontweni. Bangaka ntwana osubamithisile esontweni ngoba uvela ukuthi wena uhamba umithisa ndawo zonke. Ngihambe ngimithisa ndawo zonke. Yes, uveze lokho umfundisi. Mana mfundisi wenza akazinde nje esontweni ngokuhle lo. Uzele amantombazane. Azinye ingane uyiqedile. Unengane nje enye nje emithi nje icru yena. Hayi le ayiproposal. Hayi le proposal ayishanga amawela u2. Wemfundisi. Awusho uyamfuna untombi enhle vele. Mana baba, ngiqale ukubuza untombi endla kekho la. Mfethu, kuvela ukuthi wena umithisile esontweni unamawele yonke le nto leyo mfethu. Wena why ungasivezelanga thina konke lo nto leyo? Mananga mthakazi. Angitheniwe phela mina. Ngenze njani? Uqonda ukuthini? Ngenze njani? Uyazi lamantombazane avele uthi moshaya ikeyboard ivele isuka ithi ifuna ukuyifunda. Eze futhi lapha kimi athi azofunda ikeyboard. Kwiqithi siyalala. Lezi zinto zifika zifake izinto ezingaka. Mana ke wena kanti wena uyasonta noma wena uyakholwa ke siqale lapha. Hayi yabona nje msasazi noma kuthi uyakholwa ke la kodwa umuntu esifazane esefika ifaka into engaka kanti manje atamehla amavaliwe yini ushuthi la no mfethu awukwazi ukuthi wena mfethu ngathi wena usesontweni kodwa wena usesontweni umuntu noma phela musuku umzalwane uyalingeka
wena shuthi ziba khonqondo ukuthi ziba khona izilingo shuthi wena uvela ulingeke nje kalula ngenxa yentombazana hayi yabo nje msasazi ungadla nje ngami cha ukwazi awukwazi ukwenza into efana no amehlo lawo ngenze njani uma ifika endlini yakho ake ngithi nje msasazi wait njoba kuthiwa wena umithise almost 7 esontweni uhamba udlala ngezingane zabantu uqonda ukuthi lo nto le right usuku uthathelapho 7 ufundisa kade yisho manje zingaki 7 ayiziningi baba ayiziningi mhlahlazi ziningi uqedile nje esontweni igama lakhe limbi ngiyamazi nje ngiyabona nje ngiyamazi omama bayangitinyela ngaye umfana manje nabo mama bayanqaba ukuthi ashashe kwayona le yodwa useqedile nje yazi mina mana ngifuna ukuthi mana mfethu ehlisa umoya mina ehlisa umoya yazi mina ngixoxa nawe njengendoda man to man wena lezi ingane zabantu osudlale ngazo zonke la esontweni uqonda ukuthi kwenziwe njani ngazo yazi msasazi ngoba usuthathela oyithathayo lezi ezinye imithisile wena wahamba nizona wayozihlawula ukuze phela ukhombisa ukuthi wena uyindoda straight mina angisunderstand kahle ikhona kupho okwenzakalayo mina ngisunderstand mfethu wena kuthiwa umithisa inqwaba lapha esontweni kahle ikuphi hayi unomona mfundisi mina siyangidida mina yonke hayi umona udlala umona nje wena yabo mina baba manje ngikhathele lo mfana mana ngikhathele lo mfana ngoba lo moshe kakhulu emandleni nami lo mfana cha mana ngikhathele yena lo mfana manje hayi sizokwenza sixabaneke manje zonke lezi ingane lelela bayolale nazo la ebandleni kwenziwe njani ngazo ubukhona ngilala nazo wena ubukhona ngilala nazo lezi ngane ubukhona yini manini ubukhona ngiyacela nehlisa umoya nihlale phansi kahle kuxoxe kahle ya mina ngifuna ukuyithola lento iside neside mfethu uvela ukuthi wena ziningi amantombazane owamithisile esontweni nakwamanye abantu okokuqala ngabe uyayazi mfethu into efana naleyo bathu msasazi angitheniwe mina into ezochazela wena angitheniwe uma intombazane ezendlini yami ithi izofunda ikeyboard ebese izofaka usheke kufanele ngenze njani fundisa ikeyboard akunithi akashonga ukuthi uzolala nawe umilala uthe uzofunda ikeyboard uma ithi yalala isafuna ukugoduka ngenze njani mina ebusuku irequestele phela ihambe hayibo ingafuni ukuhamba angithi wena umzalwane wena njengomzalwane kanti wena uyisibonelo ngani esontweni wena uqonda ukuthi uma kuthiwa wena uyakhula bamdala nengane yakho yenzwa lento esuke yenziwa intombazana uqonda ukuthi naku sokufanele kwenziwe lento yenzayo enganeni zabantu ngoba phela nawe njengoba uyinsizwa nje manje umdala nje kusho ukuthi usuzoba ubaba izingane zakho ozoyizala noma lezo sunazo mazenza lento yenziwa lamantombazana wena uzokujabulela lokho hayi msasazi ukuthi understand yazi ngiyafisa ukuthi le cha mina awungiphenduli mina cha la sizele udaba likamfundisi yes kodwa manje kodwa ngoba sekuvela ukuthi wena manje ukuthi usu-attack mina kufanele ngenze njani mina ngicelebrate nawe ukuthi wena udlala ngezingane zabantu mesushade ezinye uyayiyeka uthini ngezingane zabantu lezi zodlala ngazo esontweni hayi msasazi cha mina ngibuza wena nje wena mana awunazo ingane zamantombazana zikhona uma kuthiwa nazo kuyenzeka kusasa sezihamba ziyofunda komunye umfana efundisa ikeyboard ayenze lento eyenzayo wena uzokujabulela hayi zizofundiswa yini wathi izofundiswa uwe wathi izofundiswa uwe ezami ingane nakho ke wena kuyenzeka ke wena usakwazi ukuyifundisa mhlawumbe uyagula ukwazi ukuthi uyifundise seziyofunda komunye umfana enze lento eyenzayo uzokujabulela yini wena mfana ozuza ngapha kho ngani zami zaphuma mina mase ngezakho kufanele ifundiswe wakho kufanele ifundiswe abanye ngani zami zaphuma angithi ngiyazi ukuthi kuzokwenzakalayo ukwenzelani pho wena izinto ozenza kweinganeni ezinye kodwa uma sekwenziwa kuwena usakufuni hayi msasazi moment nje yokuba weak moment wena uhlezi uweak wena okoqala waba weak wonke lamantombazana okuthiwa ngaphezulu kwa7 esebandleni elilodwa nawama wonke amabandla iwona ngifuna nje msasazi angithi kusasa wena kanti wena awukho nimdala ngiqale ngibuza wena awukho nimdala awukho nimdala noma kuthiwa msasazi ngimdala noma kuthiwa ngimncane ngenze njani ngoba izolo eziphosa kumina
Ikuphi efike ngikwenze? Hayi, mina uyanxaka mfundisi, mina ngiyaxakeka mfundisi. Kanti mfethu wena ufundiseke kanjani? Amantombazane mayiphosa kuwena kusho ukuthi wena hamba wena ulala nawo wonke amantombazane. Uvula sasingikhulume msasazi. Sasingikhulume isho ithi shuthi isitabane. Ngoba Right, because when uyazaza usisisitabane nje wena. Uyazaza usisisitabane wena deep down. And ngiyabonja usisisitabane because ningakufuna ukuthatha. But uthi umbuzo wami ke lezi ezinye ingane nezingane laba abanyoma beingane wenza njani pho ngabe uthini ngabo? msasazi kanti thina besizileni lapha. Ake bese uconfront umfundisi ukuthi ngithola ukuthi yini edala ukuthi engafuni ukushada uNtombela. Ngiyalizwa mina iside la mfundisi. Uthatha lona. Wait, wena why wena ungasitshelanga wena udaba lokuthi njengoba umfundisi engafuni it because uneyintombi enqwaba noma Angisenazi why ungakuvezanga lo? Angisenazi into benginazo vele. Hayi manje njoba ngitshela mthathazi siqala ukhuluma ukuthi sengimisele ngaye sinonyaka lo sinezinyanga soqeda unyaka wesibili. Angiphiki-ke kuhleke lokho. Kuhlo kwenzayo ukuthatha isinqumo sokuthi ufuna ukuthatha inqubekela phambili nontombi enhle wakho. But uthi umbuzo wami lezi ingane ezinyo nazo kuwonke amabandla nazi khona la esontweni uthini ngazo? Kuba uthini ngazo? Uma ucabanga wena ubona ku right ukuthi wena kube khona ingane oyithatha ezinye udlale ngazo iyeke esontweni ebandleni elodwa. Uyabothi lezi ingane uyiqhatha zodwa. Zisebandleni elilodwa. Ama-ex nje. Ama-ex okusho ukuthini ngoba wena inamagazi akho lezi ingane? Ngoba uhamba ulala nazo. Hayi, minazi into engiyibukayo. Kanti ufundisani wena? Ngoba kusuke kushunyayelo abafundisi bakhe noma mhlawumbe okanye lo mfundisi oshumela ukuthi fanele umfana nje hamba ayifaka nje masekhethe eyodwa. Uyithatha lo mfundiso okoqala. Angazi ukuthi yini enza ukuthi sikhulume ngezinto esezadlula ngoba into ebesizoyithola la ukuthi isiphi izathu manje kodwa sengiyithola siyasikhuluma izinto esikade zisadlula kuzona noma izinto engiphuma kuzona. Msasazi wonke umuntu unepast naye njengoba umfundisi kanje akavelanga ngoba umfundisi awunayo ipast wena. Hayi awunayo wena uperfect nje wena wavele wathi uzala nje usuba umfundisi. Baba umhlahlazi into engichaza ngalomfana lo. Number 1 kusulale nentombazane niphathe ndawonye akashada ke ingane intombi zabo lo. Intombi zakhe zonke. Ngiyabona. Kuvumelekile yini mfundisi mhlambe mangizobuzwa ngoba mhlambe mina wrong. Kuvumelekile yini ukuthi usonta esontweni uphindulale nentombazane khona esontweni without umshado? Isono leso. Isono nje lesesenziwe lo mfana. Lo mfana kahle ngisho baba umhlahlazi ukuthi lo mfana lo ngihlazi uyadelela. Ngiyabuza futhi ngoba umfundi man. Okay. Zonke lezi ingane lezi uzokwenza njani ngazo zonke lezi ayimithisithi? Nenqwaba yezingane eqede ebandleni lami mfana. Ebandleni lakho kuphela because mina nginalo ulwazi labantu abashama nabanye abafundisi bami engikhuluma ngayo mangithi ngiyabakhuluma ngayo bayangixoxela ukuthi umoshile lo mfana. Ibrand yonke for KZN akekho la engaziwa khona. Mhlawumbe ngingasho ukuthi umithi sekwelami ibandla kuphela kanti namanye njengoba abafundisi bekhala masibandla sihlangene senze isigunku bakhuluma ngaye. Nqwaba yezingane so ngitopic mina lapha lamhlangene nabo efundisi. Ngiswe ngitopic mina. Ni perfect nini? Nabafundisi aba perfect. Anoni nini? Njoba malihlangana lapha benihlangana nezwi lenkosi ni business nizohlangana ngami. Yona into enenzayo ukuthi nizohlangana ngami lapha yana. Yona into enenzayo. Kuba. Kame. Mdala lo muntu kunawo. Mdala lo muntu kunawo. Mshahlazi. Yabona ke yonke into engisho ngalomfana. Ulala ningane zasesontweni lami. Uzothatha enye futhi phezulu kwalokho. Uzo zonke lezi ngane lele nazo zonke kwenziwe njani ngaye? Kwenziwe njani ngazo? Mana ke mfethu nangumfundisi uyabuza ukuthi lezi ngane ezinye ke olale nazo kwenziwa njani ngazo?
Kwenziwa kanjani makwenziwa ngoba sengidlulile kuzona? Usudlulile kuzona but uney'ngane nazo. Ingane ngizoqhubeka ngizodla ngizenzela izinto. Into mina engiyizelela ukuthi ngishade. Mhlawumbe uzothola ukuthi masithi siyaqala siyalandela nawo lamantombazane wami ethi soney'ngane nawo uthothi nawo kwalezo ngane awuzondli. Njoba ungakwazanga ukusitshela siza la before sifike la ukuthi wena uney'ntombi inqwaba mina ngibhizi ngiyancoma ngesilima angilitholile isayidi lakamfundisi ngiyancoma ngithi mina wenza into enhle umfundisi uyabheda. Kanti angazi ukuthi wena kunento oyifihlayo. Hayi, ukuthi angisibonanga isidingo sokukhuluma ngento eyadlulayo. Uyabona nemfowethu ukuthi into oyenzayo njengoba ungakwaMpungose udicilela phansi isithunzi sakwaMpungose ngoba angicabangi ukuthi abakwaMpungose mwenza kanje bayayigqaja ngento oyenzayo. Wena uma ubheka nje okhuba bayayigqaja ngento oyenzayo njengoba ubhizi nje uhambulala ney'ngane zabantu. Hayi msasazi. Mana mfundisi sizoyenza ibe simple lento le ngoba angifuni sikhulume kakhulu sigeqa amakhulu but akhona namantombazane esingakwazi ukuthi siwalande nawo sithole isayidi lokuthi njoba lo mfo amithisa amanye amantombazane uyawondla yini wona. Akhona mhlambe aseduze noma singenza kanjani singakwazi ukuthi siwathole amantombazane aseduze noma eyodwa noma sithole ukuthi uyayondlani yona ke mhlambe njoba ekhala ngokuthi usewadlula khona. Ayikho kwamanje. Ikhona intombazane eseduze ongakwazi usitholela yona sikwazi usibuza ukuthi uyayondla yini. Hayi ayikho inkinga. Sizokwazi mina ukuthi sisondele noma sizokwazi ukuthi siyilande sizwe le. Kodwa mfethu singakadluli lapho. Mina ngifuna ukuthola la ukuthi ngiyakuzwa mfethu ukuthi uthi wena ufuna ukuthatha enye intombazane usowadlula ama-ex akho usho yonke into oyishoyo le. Kodwa ngithi mina-ke ungiphendule la ukuthenini ukuthi lezi ngane zabantu osuy'mithisile esiney'ngane eseyizothi noma yilotsholwa zingasalotsholwa ngey'nkomo ey'phelele ngenxa yakho. Okokuqala umbuzo wami uthi ufila kanjani wena njengencika kaNkulunkulu? Uthi abantu osonta nabo noma iy'ngane ey'bukela kuwena njengo-keyboard player uthi zifundani kuwe? Zifundani kuwe? Njengoba ngichaza msasazi ukuthi wonke umuntu unepast yakhe unezinto angekho proud ngazo azenza. Ngiyazi ukuthi ngisethe example embi. Yikho ngifuna ukuthatha ngoba ngifuna ukulungisa wona lawo maphutha engangiwenza. Okay, ngiyakuzwa mfethu ukuthi uzama ukulungisa wonke lamaphutho owawenza. But-ke uthi umbuzo uthe uyazondla, okay angikuphikisi. Uthi kwenziwe njani-ke ngoma bazo wayihlawula yini nazo nake lezo ngane lezo uthi uyazondla noma singakakonfirmi koma bazo ukuthi uyazondla because ngenze ukuthi mhlawumbe ukhuluma kanjalo mase sifika kubona zobe usukhuluma bona bazobe sebekhuluma enye language njengoba nakwangale ususe wathi asize lapha but umfundisi sithola ukukhuluma enye language ongasitshelanga ngeke nikwenzeke sifice bona bakhuluma enye language ngawo. Hayi ngeke msasazi. Wayihlawula ngiphezu kwakho lo. Uphezu kwakho lo. Wayipho wena-ke njengoba uthi uphezu kwakho lo kungaqali ngokuthi uhlawule ingane mase usuyaproposal usuyihlawulile ingane wayithatha wayiletha kuwo ukuze sibona phela ukuthi ngampela uyisibonele esihle ingane eyisakhulayo. Why ungakwenzi lokho? Hayi ngizokwenza msasazi ngizokwenza. Nini mfowethu? Yazi nini ngizokwenza kuwo lo nyaka. Kuwo lo nyaka? Yebo. Kuwo lo nyaka. Hayi mina ndoda ngihambisana nalento yenzayo. Wena uma ukuthi wena ufuna ukuthatha umuntu oqondile hlawula ingane eqala esontweni wonke ngabe amabandla ngaba u10 ngaba u15 hamba ingane nengane uyihlawule uyibuye uhlale nazo uma usuyiqoqile ke hamba kothatha unkosikazi kubuye ke azogada ingane ke wakho noma hamba ko propose ngoba angicabanga ukuthi naye umfundisi la eceleni kwami uzonqaba umuntu wena uzoqala upropose ingane njalo uzoqala uhlawula ingane eqala ubuye uzohlala nazo kwakho then mase usuyapropose because siyayibona lapho ukuthi uzobe usuzazi ukuthi ufunani njoba nje njengamanje ufuna ukuthatha lo unkosikazi lo once waqala nje wamthatha wazohlala naye vele sekufatha kulawula uma ngakubuza nje uzoyithanda nina lezi ngane zakho zonke lezi zicole umhlaba wonke ngoba phela wena uhamba umithisa iKZN yonke wena
Ayigcwele umhlaba. wena uhlabizwa. Hayi, ayigcwele umhlaba wonke. Zona lezi ey'khona uza kuyithanda. Sesixoxile safuna. Why pho niyekeleni ixoxo yokuthi kufanele aqale ngokuthi ahambe uhambe uyoyihlawula aqale uyibuyise kube yena oyifica seyisekhaya. Already wena usuyiphile wena uthando njengoba bwazo, because sizophiwa kanjani uthando ingane unkosikazi wakho wena ungayiphanga uthando njengoba bawazo wegazi. Uzoyithanda kanjani unkosikazi wakho ingane wena baba wazo wegazi uhlulwe ukuzipha uthando? Thina sokukholwa kanjani ukuthi wena uzoyihlawula emva kokusuhlala unkosikazi, ngoba once wathatha unkosikazi ingane ungawuhlawuli vele sekuphelile vele. Uzolokhu uyifika ukuthi azikuvakashela kuze kube into yanini. Why ungaqala uthanda igazi lakho kuqala before uthanda omunye umuntu? Phoxa igama lo keyboard player ayikho vele into. Ngiyaxolisa ukugxeka o-keyboard player bonke, but wena isibonelo esibhedayo, yabo, futhi uyi-bad influencer, yabo. Landa zonke iy'ntombi lezo nazo, landa zonke iy'ngane zakho lezo nazo ubuzohlala nazo kwakho, then-ke usuqala-ke uthatha unkosikazi. Kodwa uma ungakwenzi lokho leyo nto leyo ifana nento efile, mina ngeke ngize nginqume kabili, ngizokutshela nje ngqo straight. Into ezokwenzeka-ke njengamanje sizokuthatha sikubuyisele emuva. Sizobuya, masibuya sifuna it's either uzositholela yena lowo nkosikazi wakho omthathayo noma eyodwa uma wey'ngane zakho. Sizwe kubona isayidi labo ukuthi bona bathini. Akuzoba njalo msasa. Uyeke ukulwisana nomfundisi. Yabona nje lo mfundisi okokuqala njengoba umfundisi wena akahlukene nokuthi ubaba wakho. Manje wena uyingane yakhe, kodwa usukwazi ukuphakamisela yena isandla. Uyabona ukuthi uphazamile? Hayi, kuphazamisekile. Bengaqonda ukuthi ngisuke nami ngathatha nesinqumo ngoba manje futhi msasazi ngidedwe ukuthi athi bonke abafundisi bayakhala ngami, futhi manje mina ngiyi-topic. Uyabona, ngeke bekhale ngawe abafundisi abanye wena ubuwenza kahle. Shuthi njengoba bekhala ngawe nje bonke abafundisi, okushuthi wena uyabheda, kushuthi wena wenzi kahle. Zama baba ukuthi ulungise wena wenze kahle so that abafundisi bazoba happy ngawe, ukuze noma uzoba yi-topic ube yi-topic right. Uyabona njengoba abafundisi bekhala ngawe, ney'ngane zabo ziyakhala abafundisi, nomama bayakhala abafundisi. Isibusiso siza nini kuwe njengoba bonke abantu bekhala ngawe? Wena zokuhambela kahle nini into zakho njengoba bonke abantu bekhala ngawe? Wazi ngani noma naye lo nkosikazi once lothi uyampropose, once wampropose wamthatha wamfaka egcekeni nawe uzobe phinda akhale ngawe? Ngoba phela wena ngithola ukuthi wena kuncane okwenzayo ku-right. Hayi, sengikhulile manje. Uyabona mina mfana kithi angifuni ukudlala ngawe khuba. Yabona nje mina abantu wangakithi uphakamisela umfundisi akuhlukene nokuphakamisela ubaba. Ubuzohlawula ngenkomo ethi mo, ngoba ku-wrong lokho kwenzile and kufanele ukugeze. Kodwa-ke ngifuna ukungena kakhulu ngoba angazi enkonzweni yabasindisiwe ukuthi nihamba kanjani noma niphusha kanjani. Kodwa-ke angazi mfundisi, mhlawumbe-ke sizukuphawula kwakho sesizomthatha ubhuti omncane sihambe nayo keyboard player, keyboard player, girls player, yabo. So angathini amazwi ongawadlulisa kuyena ubhuti wakho noma ingane yakho le edlala ngamantombazane? Mina baba, mina Mhlahlazi ngiyalwa ngalomfana. Umoshile. Kwakumbona kwami nje kwaze ngona ngimsakaze ngempama. Umoshile mfana. Indawo zonke zamantombazane. Mhlawumbe more than 15 ingane zami ayiqedile mfana. Igama lakhe limpi. Ngizwe nanokuthi umuntu ubaba umfundisi wamxosha esontweni lakhe, wayesemoshe kakhulu lo mfana lo. Kwakumthatha kwami ngiyayisothi ngangimthathelane ebandleni lami. Kodwa phela ngeke sikwazi ukukusola kakhulu ngoba mhlawumbe nawe wamthatha ungenayo keyboard player ngenhloso. Ngamthatha vele enganayo keyboard player kodwa ungiphoxile. Omama de bengihlasela la omama.
bathi bengivakashela mina ukuthi bazoyenza njani lezi ingane zabo ezingaka. Ezinye ingane zakho khona imithi ngisho u6 wamawele zakhe lo baba lo. Umoshe kakhulu. Hayi kulungile. Ngiyazwa mfundisi sizocela ukumthatha sihambe naye angazi. Babukeli bakwaJabula Jule TV. Siyacela ukuthi kuphi na kuphi la enibukela khona umbukiso. Siyacela nicofe subscribe button, ngicela nicofe notifications yasibe namaphutha amaningi eswenzile kulahleke amafoni eBridge City. Siyacela nje wabonayo amafoni ethu ngalahla lapha toilet eBridge City. Siyacela ukuthi basithoyisele bekunomsebenzi omningi lapha besiniphathele wona. Ama celebrity osaziwayo phecelezi ngesizulu. Nawasuke kanje suke sixoxisa nama podcast esichazela inqubekela imvelaphi yawo nanokuthi afike kanjani la esekhona. Siyacela bhuti uhambe emotweni sihamba nawo ayikabi. So siyacela ukuthi nicofe subscribe nembelaphi bendabuko sobe siniphathele kwiJabula Jule TV. Siyacela ukuthi nenze okulungile and ningacofa nje lapha eceleni kwa subscribe nibe nijoyine nibe membership yeJabula Jule TV unikele ke ngonikela ngakho kodwa ke siyacela ukusupporta nje ichannel. Mina njengesamba sikazwelonke abanye bathi uMr 800. Okay sesiyagoqa njengamanje siyamshiya ngempela ke umfundisi wami sesibuyele emumva sizokwazi ukuthi masibuye naye intokazi noma okanye umproposal okanye uma wengane wakho ubhutilo wakwa Pongos. Mina nani asidibane kwi-episode elandela. Bye bye.